awungisatisfy hayibo financially sexually ufunani manje uqhubeka kulala nabo bobabili angina choice uvulala nobaba nengane yakhe ngizomtshela kanjani nawukazi uchathe baba awukazi asafuna ukuchaza lokho asafuna ukuchaza ngifakile istress nje asafuna angithi yena uyazazi ukuthi wena 2 minutes ayikabi isithando sami sengiyasho ngiyakuzwa yeah so ngiyaxolisa for ukusho phakathi kwabantu uyakuzwa uyawazi bese nawe u2 minutes nawe uyazazi uyayazi ukuthi leyo feeling leyo ukuthi ulale nomuntu maqeda lapho umuntu akho uyakitaza ufila ngathi ungabhekelela iphone makaqeda ukuyenza into zakhe maqeda uyalala eMzansi South Africa ukana ngebingelela kubingelayo kusayena mabutho wakasebe ya abanye bathuthi lesibe kodwa bethi ndamenya ngala AK47 eqodo noma gazi lisafenda labathi ngiphethe 9 mm noma ngiphethe 303 ya ije kokosa from a distance so njengamanje ngisengaphansi kwa iProject Cigarette Show uhlelo ireconciliation whereby reconcile two or more people ne so njengamanje ke sinosisi la wethu oke asibhalela ngesimo sakhe nje sithile afuna ukusichaza akuhlali nami samukela usisi la ukuthi ikhamba kanjani uzothi uthini because mina sengiyazi vele bese kunjani angiyaphila saqinishela ababukela igama lakho nje kuphela nje batshele nje igama kuphela umbali okay sisi umbali cela nibe subscriber lapho kuqala before nje any fan ya umbali sisi ya ngiyabona ukwasibhalela lapha ngicela usho ukuthi because mina vele sengiyazi utshela ababukela ukuthi kungani sila athi ngifaka kahle ibuko kahle qhubeka ukubachazela vela ngisabona nginenkinga nomuntu wami inkinga nomuntu wakho mama yebo ngifuna ukuconfessa kuyena ukuthi ngithandana nobabakhe oh yebo inkinga la umuntu wami ngiyamthanda yena kodwa ayish unenkinga eningi for mina wena uthandana nobabakhe manje imako umuntu wakho lo uhlala nobabakhe abahlali bonke kodwa most of the time ba together yeah hey madoda uyima wena nomuntu wakho nje straight nesikhathi senganani nithandana kuma 3 to 4 years dala aningane noma ninayo asinayo aninangane yebo kodwa masuthandana nobabakhe akaza nisole ukuthi nathanda akaza nisole cha angithi ugijima babakhe yonke into mina mangifuna this uya kubabakhe ngisazocela ubaba mangifuna this ngisazocela ubaba so ngibona ukuthi mina wabona ushuthi yonke into icela kubaba nawe akuyocela kubaba wabona kanjani yabona and ku easy that way ngoba hayi man hey mhlole iqala awusho niqala kanjani lo nto nobaba ubaba weza kuwo noma waya kuwo uthi wena waya kuwi noma kuyena weza iqala kanjani nje kwayenzekani ngamcela mina ukuthi ngicela ngiphi 500 ucela bani umuntu wami oh yeah yebo so wafonela babakhe wamcela imali wathi abahlangane mall so bese together sahamba sonke ilapho wangibona khona baba khona and then wenza ama moves kuwe noma nami ngabona ukuthi ngihlenyana wabona baba ku right for wena naye baba ku right ufana nomfana why not uthi ngihluhlula yena manje nobaba uthi nini nobaba nyalala manje since usulala nobaba since usulala nobaba busuqhubeka kulala nabo bobabili angina choice uvulala nobaba nengane yakhe ngizomtshela kanjani ugayi ukuthi hey sengibuye kubakho mhlola imanje usulala nabo bobu phela siyazi ukuthi nina nebantu besifazane ninokurate nokusirate ma urate angazi mhlolo ay sorry for kusho lokhu ay kodwa ay umntana kena ngathi akusoke umntana ke uza kancane yena uthanda unalo ne yeah that is why mhlambe ngisanayo kodwa ubakhe i-performance yakhe i-high uyayishaya strong dlula ingane yabona mangibuya kuyena hayi baba khona ingane yakhona ngivele ngiyocedezela ngoba bakhona futhi sana nobuthongo lona cabanga nje umuntu sorry kodwa hayi
manje hey hlola Kuncane. First of all nje, kuncane. ukwabani Uyakitaza. Uyayazi ukuthi leyo feeling leyo ukuthi ulale nomuntu, maqeda lapho umuntu akhona uyakitaza. Ufila ngathi ungabhekelela iphone, makaqeda ukuyenza into zakhe, maqeda uyalala. kanti kubaba kulala ubaba udla imbiza Wena. Mangeke ngaqale kubaba. Ugayima kangibiza awusayi lapho usu right Uyabona? uyothini enganeni uyabona. hey manje ubaba awuzimisela ngumnyeka veze Angeke. ngeke uzumnyeke Angeke. usungamane uyekeni yona indodana Ngama nahamba yena ngoba imali uyithola kubabakhe. Usizo ubabakhe. manje manje ucabanga bazoxabana yena nobabakhe noma unandaba lapho uyazi baba uzohamba nawe Sophuma kuyena baba khona kodwa ke nami ngiyazi ukuthi baba khona uyangijabula. ubaba khona unamfazi noma kanayo Akanayo. washona noma nje Uneyintombi lapha nala. lapha kodwa maye uyabona uyamthatha bezozona ushiya ingane yakhe Mina ngiyayenza into yami. yahwema futhi lapho lapho ima wena nendoda le yakho le ingane le aninangane nokuthu Angeke ngama ngaba ngengane babakhe ngambabisana igama. ungamane umithela ubabakhe Ngiyabona. ngiyalapho phakathi lapho ngiyakuzwa no ukhona umfana lo khona la bazomletha la ukukhulume naye siza ukuthi angathini le ndaba ozomtshela zona yabo sibone lapho ukuthi isinqumo sihamba kanjani uqhubeka naye or nowabakhe or ngesingawe before ufuna uqhubeka nobani mathiwa sekufika lapho kuthiwa khetha Ngoba yena unalo uthando yeah and babakho busy playboy. Yena ngangiphi uthando. Ngiyabona. kuba nje uthanda kuphela kodwa ukulala cha uzoya ngapha kubaba Hayi ngisho uyangirobha. kodwa naye uzolala naye kodwa kancane just umlale nje kancane Angithi usuka ajabule ngale nto angirobha yona. no akesimlandi babukele nalisa udaba lama kanjani hayi no akunephuza amanzi kancane sike belanda ufana ke sibone sile ukuthi naye uthini ubusubscribe lapho damko Okay, welcome back kabukeli ngesibona kuze kahle amanzi na subscribe lapho yeah sebemlandile ubhuti nangingapha yeah so ke siza ne story ngapha manje khona ekumele sikwazi ngapha okay awuhle nami ngisamukele nangobhuti lababa kunjani Mfutho wo. yeah uyaphila baba Siyaphila nje. asikhona igama Mabutho from Project TV ubaba ubani Ubaba ngisibongiseni. usibongiseni usibongiseni uyamazi usisi ngapha Usisi kumngama umbali. umkakho umbali uyamthanda Kakhulu. ngafa nokufa ngaye Yebo vele ngisenhlelweni zokuthi nje siqhubeke ngempilo sishadana. ngizwe ukuthi senilanda bombo 4 years kuyale nithandana vele kunjalo Yebo kuyiqiniso. no okay ngiyakuzwa usisi umbali la usibhalelile baba ufuna khona azinto afuna ukundlulisa kuwena asazi ngamuphi indlebe komuzi wabuke ngathi ujabulile futhi uyamthanda impela akomuzi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke ake sizothi imbalisto ayi imbalisto over to yombali nangumuntu wakho nandoda yakho yebo uzombisa kahle lapho Uyazi ukuthi ngikuthanda. ngiyazi kakhulu And uzohlala ngikuthanda. Kodwa ikhona into engidinga ukutshela yona. Ungayithathi kabi. Ungayithathi kabi isithando sami. Kodwa bengicela wena uzame nje ucompromise for i-relationship yethu. Angithi? Angithi yakhumbula ukuthi mina mangidinga something kuwena ufonela baba. Yebo ngike ngayilanda impela imali nginawo sibabili vele. Silanda kubo. So kwayenzeka ukuthi ubabakho yabona angithintele ngasesayidini. Yabona sesiba nokukhuluma nyana ngiyabona mina naye. Yabona sithando sami. Ngikuthanda ngithi. Yebo ngikwazi kahle lokho. Angithi yazi. So sagcina mina naye sesihlanganisa into enjengani mhlawumbe. Ayithando sami. Into nyana man.
intonyana sithanda sami ngani. Yabo? ehe Ma nalokho kusiza wena. kunsiza kanjani I-relationship yethu ukuthi ithathe isikhathi eside kanje siloku sisiza ubabakho. yeah Yebo. Angithi wena uyazazi ukuthi wena 2 minutes. Ayikabi isithando sami sengiyasho. ngiyakuzwa Yeah, so ngiyaxolisa for ukusho phakathi kwabantu. Uyakuzwa uyawazi ukuthi nawe u2 minutes nawe uyazazi ngikuzwa ngaye lokho angithi ngisalalela inkulumo yakho ukuthi ayiqedelele kahle okay ngoba uyasho ukuthi 2 minutes akaqedwe ukuthi ayicacise ukuthi ufuna ukuthini ase ngamphazamisa so sorry man sengisongathinta la 2 minutes sorry Uyakhumbula ukuthi wena every time awuthi uyayifaka uyachama. yeah And mina silwela njalo leyo nto. Awukazi uzibuza ukuthi recently why ngisengasalwi nawe? ngiyazibuza lowo mbuzo ukuthi why ungasali nami and kunokuba nesikhathi ngithi ngifuna ukuba nawe ngithola ukuthi awukho emudini ukuthi ube nami so kukhozwa yini lokho hayibo ubaba wami ubaba wami ongizalayo Kodwa sithanda sami masikhuluma iqiniso. Baba kukusiza ngayo yonke into. Imali. hayi ungitsheli lokho awungitsheli lokho ubaba wami Sithanda sami kodwa kudala sikhuluma mina nawe. Awungisatisfy hayibo financially, sexually. Ufunani? manje unokhetha ukuthi le hayi ngihlala phansi lapha ungaloku esizwe inkulumo kahle nesizwe kahle umasuulwa enesipromote ukulwa kwishow uthi umbali ngapha mina ngizobeka ngembaba vele uthi umbali baba ulala nobabakho uthi wena umsatisfy wena ngiyangikwadisa leyo ndawo usho njalo wena umsatisfy ulala nobabakho kubabakho kusiza kuzonke indawo kusiza emalini ku-relationship yeni ukuthi siqhubeke phambili nanokuthi azalale naye futhi manje kubo bonke abantu khetha ubaba wami uthi wena mbalo uma ubhekile ubona kuyiyo into engangiphatha kahle leyo Bheka. Ibambe ngalendlela. Ngilala nobaba wakho. Ungiphi imali? Wangicela mina ukuthi mina ngingahlukani nawe. Kube ngathola omunye umuntu ngaphandle bengizokushiya. Yabo? Ungayithathi. uyenza kanjani manje into efanele Ngiyakwazi kwena umuntu wami ukuthi awusumuntu onolaka. And futhi umuntu understandayo. Angimele ngicabangele ngintombazana nami. ngiyokucabangela mara kubo bonke abantu okhetha ukulala nobaba wami ubuda ngicabangela ukuthi ngicelele imali kubaba nginikeze wena ukuthi ungangihambi kodwa still usaya kubaba wami futhi Indoda baba. hayi baba ona awusebenzi why usunomuntu awufuna umsebenzi ngiyawudinga kodwa ngaphambi kokuthi ngikhulume leyo nto futhi ngicela ungilalele kahle okay ngizokuzwa ukucela imali kubaba wami ngiyenzela ukuthi yena abe right empilweni ebona ukuthi nami imizamo yami ngiyayizama somehow somewhere but yena ungiphoxa ukuthi aye kuye ubaba wami ongizalayo kunguwe wena mfowethu ungezwa kanjani impeni nje hayi mina ngendawo kodwa ngiyakuzwa baba ngiyakuzwa yayenziwa Kodwa nawe cabanga nje. Wena ucela 500 kubaba kupha wena 500. Mina ungiphi 1.5. Angithi yabo? manje unokhetha ukuthi ulale nobaba wami bonke abantu hlala phansi baba uthi ngikulokhe nje uyahluka ngiyakuzwa tohla ngiyaunderstand vele lento ezwayo akusinto vele ngakwenza ukuthi ube grand yabo bali usondela mbali ungahambi kakhulu lapho ngeke hayi khona sengimlokhile ngeke aza kujabela ngimlokhile sondela mama babakho uyamupha imali abantu and futhi ngeke ish nangidida ke manje uzomyeka ubabakhe ufunani wena mbali nje njengamanje bokhaya ngeke ngime kuwe baba njengoba udaba usulizulu uhamba nje wena uthini ngokwakho ngizimisele ukumshada lo muntu kodwa uyakuphoxa yena waye ngiphoxa kanje uyazi ukhaliswa yini ukhaliswa ukuthi wena never funa something wena yonke into ucela kubaba futhi nababonzo akaye ukuhlupha wena akavele eyekubaba khona straight ayozilandela le mali kuba kusiza uma ekhuluma nawe uyakubaba njalo uyakubaba ukhalele lokho yena ukhalele lokho akithi mama
uyafisa ngathi mhlolo akafuni ukuba yindoda yonke into ngisazocela ubaba yonke into ngisazokhuluma nobaba yonke into ubaba this baba that ukuthi emshadweni wethu lowo mshado leyo lobola le izophuma baba futhi baba shada mbali yo baba wena unayo enye intombi ngaphandle anginayo ngithembele kuwe kodwa mathoba unayo buzosho mathoba unayo baba ngizosho ukuba nginayo buzoya ngabe uyakuyo ngoba uyazi mfowethu ima ngicela ukubuza usisi wena mbali ne ngoba usho ukuthi umfowethu lana uthi mile faka kuwafe la chame ngathi uloyiwe u2 minutes nanana uke uthi uyazi wakamtshela ngithi ile nto ngitshela hlala silwa nje nilela leyo nto leyo silwa njalo baba nangazama mhlawumbe uxazulula leyo ndaba leyo before nje enifede nangazama uxazulula leyo ndaba leyo akavumi inkinga zakhe that is why ukuthi mina ngimxazulele le inkinga yakhe wona manje utangivuma kanjani inkinga ukuthi awuvumi nje ukuthi nilungise lento le akhuluma ngathi azajumpela kubaba and ukuyasho eqaleni wathi uyanirate awumtshele sisi phela ungakhunyelwa yimi mtshele phela ukuthi uyamrate nokumrate wena yami wakho yamuzwa uthini awamphindela akakuzwanga kahle uyanicomparisha wena noba bakho yanirate ama-performances yabona ukhona kanjani ungijwayela kabi ungalo baba ngijwayela kabi sana sami masilungise lento ilungiswa kanjani into nje la uzobenefita angithi uyangithanda nami ngiyakuthanda awufuni mos ukusebenza awufuni ukusebenza embedeni awufuni ukusebenza uvucela babakho imali so okay ne mathi uyasebenza usazomyeka ubabakhe hawu imali yodwa ngisebenzele imali yodwa ngeke usebenzele kodwa okay ake sithi nangu babake okay nakho umfo uyasebenza kahle manje lento yalungisa inkinga ke lo thina ilungiseni mhlawumbe niyayithola amakhambi nani makuthi kufuneka amakhambi nani awukazi uchathe baba awukazi asafuna ukuchaza lokho asafuna ukuchaza ngifakela istress nje asafuna ukuchaza okay ake sithi uyakwenza ke lokho ke uyaspana be sharp azilungise naye aziclean abe right uzoqhubeka uthanda naye still yedwa unalo uthando yes unalo uthando that's why ngisasenaye angimind mina makangalungisa inkinga zakhe bese yamiyeka ubaba uthi angixolele okay ake sithi alungisa inkinga yamiyeka uzomiyeka ubaba uzomiyeka usho yezwa manje uthi uzozama hayi esebenzisa nje yazi mina into engiyazi abantu wasibalala akulula ukuthi kubeyekana and futhi balala kaninganyana sendilale kaningi noma kade akhona kubala azakhona lela khona lapha endlini afika ubaba akuthatha ubaba hambe nawe engezwe yamazi umuntu lo wake wachama yo ngabhekile liphoni ukuthatha yo khululeka baba khululeka kanjani mawenza kanje ithiwani lento baba uthini wena ufika uthini mfethu wena baba ufuna kwenzekaleni kungcono ke ngizwe ngawe yena umuntu ongihloniphi nje umuntu omele axazulule inkinga zakhe okay simene sikanje ake sithi nangu uyamiyeka ubaba uzoqhubeka naye uzoqhubeka naye uzoqhubeka naye uyamthanda uzoqhubeka naye noma ngayeka ubaba mayengaye kuba but mayengamekanga nami ngishisa ubuhlungu lento kube ngimbona ekhaya umenzeni ubafo kanti wena wathi ethi uzoqhubeka nawe usulele nobabakhe athi sizoqhubeka nawe mawungamiyeka umenzeni kanti uyini letho uyini kwenzakalani dala ngithandana naye lo muntu uyazi naye kodwa ngiyazi uyazi usenokubona umphani ne ujuthi lo muntu wakho uvumile ngeke afuna ukumyeka okay sisi no azamile ukulungisa le ndaba le umfowethu la sizokutholela isifani baba thina sizokunikeza umsebenzi yabo sokunikeza umsebenzi understand le ndaba ikuphatha kabi ngoba umama ufuna ukumyeka sizokutholela umsebenzi umama uzomyeka ngithi ubaba uzozama usho kanjalo uzozama wasathola isipani uzomyeka
Ngalungise nezinye indaba. Angalungisi izofana kuphela. No, ishiyane. Okay, ngakalungisa isipani phela baba. Yazothina. Okay, isipani nje uzothola. Okay, isipani sibeceleni sitholile isipani yes. Uthi mama lungisa inkinga, uthi wena ufuna ukulungisa lutho. Hayi ngimtshela. Baba, Hayi balungisa phela. Saka uzosilungisa inkinga. Uzama uzilungisa inkinga. Uyazahamba umama. Complete. Masutayiwe vele sedlo babakho. Bezahamba. Wena lungisa inkinga ngoba isipani Angiphathi kahle lo nto mfowethu lena. Angiphathi nje nakahle. Uyazi nje na. Angiphathi nje kahle. Sisi nje sifika la ngifike nenhliziyo enhlungu ngibonile bengihleka. Ngikhombisa ukuba nothando kuwe. Kodwa mase ngizwe indaba ezikanje ngithini mina. Isitori sena yabo le family matter ke le. Awungizwa ngikhunya ama family matters. Family matter le. Awufuni kube khona ubaba la ukukhuluma nobaba noma nixazulule no2. Ubaba akafune animdingi. Ngithena ngimthola ngimshela bengingedwa. So kufanele sixazule inkinga sisonke. Nino2 ngithanda kanjalo Ukuthi ilungiswe mina phakathi kwami naye. okay mbali ukuba follow umsebenzi somnikeza uzothola then uyavuma ukuthi uzozama ukulungisa inkinga yakhe baba inkinga yakhe kumele ungazami ukulungisa wonke umuntu la sonke sinazo inkinga emakamereni nakuphi and siyalungiswa because ama relationship ayaphela vele makubhede emakamereni amanye ayaphela gcina sekugangwa ngaphandle lento ayigcina siyenzeka ke la uthi uyasho mama kudala kutshela awufuni ukuyenza lonto leyo so nayo imphumela ke bagcina sethatha le step asithathile so mina ngiyacela ukuthi wena ulungise leyo nkinga ke yabo ususele nenkinga eyi-1 esipane versus usitholile sokunikeza ususele nenkinga eyi-1 manje ukuthi ulungise nje ikamero lakho kuphela bese mama uyezwa ke usolanga sekwi-process yokulungisa ikamero wena uzobe uqhubeka kulala nobaba Ayazama nami ngizozama. kodwa uzozama ukwehlisa ukulala nobaba kodwa nobe nilala nethi uzama ukwehlisa nje hayi chila baba Ithi ngizozama ngithando sami. uzozama Xolisa. uyaxolisa Ngizozama ukuye kulala naye baba. akuyeke kodwa uzosama Yeah. Kodwa nawe qinisa. Amshanga amathiphu wena umshanga amathiphu ngathi unamathiphu wena aqinile uthi qinisa Ufuna ukungaba. no okay siyakuthi baba solungisa njengoba sihlela kungcono yabo mama wena solanke sazolungisa ibuyeka complete ukulala nobaba ke ibuyeka complete uvese ungalali awufuni phela lapho ha Ngizozama. Thona somngizoyeka. yamuzwa yena kukhuluma manje anihlukani basi intabeni bekunkinga bekuyile befuna uconfessa lokho lana because sebekhathele ukuyenza ngokufihla yabo ubaba uzombheka kanjani ubaba noma awunandaba zolungisa lokhu kwakho nje ubaba uright angazi ukuthi uyazi because ubaba wazi ukuthi wena uyazi and advantage ethatha baba uyazi wena ukunikeza imali every day le imvala mlomo musa Into engihlukumeza lo mfowethu noma ngicabanga nje. Ngize nginhliziyo enhle ngithi ngizala mhlawumbe ngizoza okunye okuhle. Kade ngizoza indaba ezinhle. sorry baba aziyenzeka indawo ba ziyenzeka izinto every day ungazi na uzibona ngathi ulahliwe wena kuphela cha bonke abantu baningi akusiwona kuphela into inkinga azifani ezinye ziyafana ezinye azifani nabo so nayo le iyalungiseka le because awunankinga wena ukuthi intombi yakho ibishane nobabakho awunankinga ngoba uthi uyayithanda ningakulungisa lokho nangithi From today singakulungisa if naye ekulungisa ngendlela eright. yena uyasho ukuthi uzoyeka angithi uzoyeka wahlala wabaleka but so dela usubaleka inkinga zakho phela wabaleka kagaga uyekela uyavuma ukuthi uzoyeka yamuzi ubaba nayo uzolungisa from today niyalungisa shuthi ubaba no2 animtshela ukuthi seniyazi namtshela mfana Angingasasiphi imali. namtshela ngeke saniphi imali nawe ngeke sakubona noma wena uzoqhubeka kuphe wena Angazi. Kodwa yena engasamiphi ukuthi angiphi. Yena mina makangasangiphi imali. uhambile Awubona. Ngihlala la. ano indoda izosebenza manje kahle ukuthi siyasebenza manje uzohola lo muntu mayiphela inyanga uyasebenza manje Ngibona ngokuzimisela kwakhe. and uyasho inkinga zakho uzozilungisa simple Ya ngikulungisa. ngoba ufuna hampa umama uyakuthi lo mjito yakuthanda ubaba uyakuyuza nawe uyamyuza ubaba futhi uyafana naye uzana
Okay, sibamba lapho. Baba. Inkinga yakhe yodwa silisolusa le nkinga leyo sisodwa njengamadoda. Yeah, sisodwa. Yeah, uzwile. Kumanje nathandana right neni kahle. Yebo, ukungixolela. Hayi, ngizokuxolela mawusho. Mawuthi ugcinile ngikuxolile. But uma ungagcina ngisazoqhubeka. Uyagcina uxolisa ngehagi phela muphi ihagi phela uxolise phela uzomuphi ihagi phela bani ngeke azakushaya. Uyakuthanda lo muntu lo. Ngithanda ngenhliziyo yami yonke. Ngeke azakushaya ikhona la kushaywa nalana. Muphi ihagi. Phela wena obhedile nje azela kanjani? Wena uzongishaya. Angeke uzomshaya baba. Ngeke just ukuthi sicase ngixolelene sen right senazwana. Nasibe showcase because ilona uyabona umoya yakho phansi u right vele. Yabo. U right vele uphansi. Yabo. Ubona ukuxolela. Uyakuthanda lo muntu. Serious. Ne bafu. Yebo. Okay, hayi baba nabona idabula hamba kanjani ke? Awuplace comment yakho lapho nawe sike sizwe. Yo, awuplace comment yakho sike sizwe sima like ushare ke lapho. Phinde subscribe lapho. Bacole nekugcineni kodwa inzima le. But ke ngoba ilungisekile it's fine. Ahlanu ngephutho elandelayo. Danko lapho.